Abazalwane egameni likaJesu, amen. Amen. Haleluya. Amen. Ngibingelela babe, ngibingelele namake. Amen. Ngibingelele abafundisi labakhona endlini. Amen. Nabomake mfundisi. Haleluya. Leli bandla lonke ngiyalibingelela abazalwane. Haleluya. Ngiyakholwa kuJesu ngisindisiwe. Ngimuntu lomusha. Amen. Mwaka Mathebula sibongo sami. Ngenelele bo chorus leader. Amen. Ne nabo keyboardist. Haleluya. Haleluya. Intelizwi bazalwane. Amen. Bese ngishilo ukuthi ngisindisiwe. Angitisindisanga. Amen. Kodwa ngisindiswe nguJesu. Amen bazalwane. Angizange ngitisindisa. But ngasindiswa nguJesu. Edonweni dam. Amen bazalwane. Anginempilo lengangiyiphila lephambene. Nempilo lefunwa nguJesu. Haleluya. Wangisida Jesu ngemusa wakhe. Wayifuna impilo yami wade wayithola. Amen. Wathi nasekayitholile waze uyayenyula kuko konke umnyama lebekadze ikubo. Haleluya. IBhayibheli livete amagama lithi emhlabeni nalomubi longusathane. Amen. Lohlalele kubulala timpilo tebantfu. Amen bazalwane. Lithi uyadingela uyafuna. Amen. Haleluya. Lithi uyeba, uyabulala, uyabhubhisa. Tiningi timpilo tebantfu Sathane latibhubhisile. Leyakami beyilapho ukuthi kufuna ibhubhisi. Haleluya. Kodwa Jesu wangendela umusa ingakabhubhiswa. Wafike wangenyula. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthoba lokukhulu ngibingelele buthathu belizulu. Haleluya. Cela sithole izwi ngaphambi kokuthi ngithemeleze. Amen bazalwane. Ngiyambonga Moya Ngcwele ngelithuba langipha lona lokuthi ngiphakele izwi emkhathanisini wenu. Kungumusa abazalwane. Haleluya. Akusiko lokhu lokuthiwa siphiwo kuhambiswe embili lenginaso. Angisethembi. Amen bazalwane. Ngoba nami ngisendleleni lengiyihamba kule ezulwini. Haleluya. Angisithembi isiphiwo sami. Angikholwa futhi ukuthi singangisinzisa kulomhlaba lo nje. Amen. Ngethemba Jesu, ngemile phambi kwenu ngethemba Moya Ngcwele. Na Kristu Jesu lo wena umsebenzi kumuntu. Haleluya. So phambi kwena ngimanga ngalokuthi kunesiphiwo. Kumbe kune title lengibidwa ngayo. Amen. Ngime nje ngalokuthi ngingumfana kaNkulunkulu umsindisiwe. Ngiyakholwa kuJesu. Ngicela sithule lenkosi. Ihlabelelo. Amen. Incwadi ethi chapter 119. Ihleli kakhulu lencwadi ayisuki. Amen. Lelinye litiko esambulo number 3 verse 10 bese ngiyakhuluma kafishane sengehla lokhu lokuvuma inkosi. Yes. Hlabelelo 119 verse 9. Verse 9. Umuntu lomusha angayigcina kanjani impilo yakhe ihlandekile? Ngikuqaphela uhamba ngelivi lakho. Ngicela lesi elinye lokumusho nalokhona khona lapho. Insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo na? Ngokuqaphela okwezwi lakho. Sikhona silungu. How can a young person stay pure? By obeying your word. Amen. Ngicela sithole lesambulo. 3 verse 10. Yes. Njengoba uligcinile live lami lekuqinisela ngekubeketela, ngitagcina ngesikhathi sekulingwa lesitawufika emhlabeni wonke. Sitewulinga bonke labo labahlala emhlabeni. Singavala amehlo bazalwane. Baba wethu loyingcwele egameni likaJesu nalive lakho Nkosi. Selifunziwe emkhathanisini wethu siyalibonga. Moya kaNkulunkulu ithuba leli babe lokuthi ukhulume wena. Ngiyehla ngiyandithoba uyaphakama wena usezulwini. In Jesus mighty name nginikela umtimba wami tindzebe temlomo wami. Konke kuwe Nkosi kwekuthi wena umsebenzi namhlanje ntsambama. Amen. Haleluya. Amen bazalwane. Ngike ngaba ne nenkulumo nalomvulo ophila lakini. Amen bazalwane. Ngilapha ekhaya. Ngithi ngiba ngolomnye umzalwane. Ngilalela lento ngoma la. Amen bazalwane. Akasekho enkosini wake waba khona enkosini. Amen. Manje sengiyalalela la ngiva lo mfomo ngekhathi uyathinzeka. Amen bazalwane. Ngiva lo muntu wami uyakhonteka ukuthi eish umzalwane uyamkhonda. Amen. Sekusuka inkulumo ke lapho nalomvulo lakimi. Amen bazalwane. Sengihlola lempilo yalomzalwane ukuthi kepha kwendekeni. Ngoba nangimhlola ngimbuka ngiyambona letiphiwo uhlabela ushumayela kwenta konke konke kukahle. Amen. Sengigcina ngiyabuka lolu lakini ukuthi kuhambe phi kwase kuyonakala. Amen. So uyangikhulumisa ke lolu lakini. Amen bazalwane. Ngiyacela nje ningibeketelele bazalwane ngente ngale ndlela lemva ukuthi ngente ngakhona. Amen. Hey. So uthi lo muntu kushumayela konke letinto letikhona akumele umuntu ukuthi angasuki enkosini ngoba evangelini amen kunezinto letingemaphila eh iphila insika amen sikhuluma ngento lengadziliki lula lena kume yona amen unelithemba lokuthi noma kungafika tiphi but nakube lensika amen bazalwane so evangelini kunetinto letitinsika lekufuna likholwa libe nato letinto leto uhlabela wase uyakusho lo moya wakho sakusiyinsika amen wathi akusiyinsika kushumayela akusiyinsika leyena umuntu lokuthi eme nakufika liphepha amen ngoba ngiyafunza mina ngisendleleni lehambako nami ngifuna ezulwini amen so ngiyafunza angihleki nangibona lo mnyaka imali enkosini ngoba nami ngisendleleni yenkosi so ngiyafunza ukuthi amen so kunetimvo lokhona lokufuna litithole letimvo letitinsika lento leyinsika uma ungakhona ukudlula kuto tonke letimvo letiwebandletenteke ebandleni ufike kule timvo leti letingemaphila aselivangeli utawuphila sesingasekho sonke sowuwenza sekuthi ke lokhuluma nami haleluya amen bazalwane haleluya haleluya siya ku 2022 amen wathi nako lokwenta umuntu sekukhona konke lokumenta ukuthi angahlubuki angasuki wathi izwi wathi izwi leli wathi izwi nalo hayi izwi nokulandi ngengcondo. But izwi lelisenhlitweni nalo futhi hayi ukuthi lisenhlitweni, libe lisenhlitweni futhi lilonziwe. Amen. Wathi izwi lelisenhlitweni yomuntu lithi nalokhona abe alilonzile, akalimali loyo mvu loyo, ngoba Sathane naketa uhlasela udangezo lakhe lokuphambanisa izwi laNkulunkulu enhlitweni yomuntu. Uma ke lezo ungenalo wena la enhlitweni yakho, kulula ukuthi Sathane akuphambanise, uhlabe ufakazi, ushumayela wena konke. Haleluya, haleluya. Sithola izwi Jesu semthandazweni, uyafika Sathane ukhuluma izwi, Jesu uphendula ngezwi. Kubalulekile ukuthi njengoba senidlula impilo yethu bazalwane emhlabeni letinsuku lethu thina emakholwa. Amen. Itawuba lukhulu la siyakhona noma sirejoice, sijabule ngokuthi siya 22, kodwa iyoba lukhulu, ingeke yaba lula. IBhayibheli lithi kuyawuba nokuhlubuka lokuningi. Into letawuba ngumuntu angahlubuki la siyakhona izwi lelisenhlitweni, lithi lisenhlitweni nalo alilonze, abalilonzile la enhlitweni yakho. Uthi Davide, umuntu lomusha ngimkhiphe lo muntu lomusha. Umuntu angayilonza kanjani indlela yakhe ihlale? Uthi ngikugcina izwi enhlizweni yakhe. Haleluya. Ukuze umuntu angone endleleni, ukuze umuntu angatitholi asukile kuNkulunkulu, ayi-powerful worship, ayi-powerful minister, akanake ukuthi enhlitweni yakhe kunezwi, izwi liyiphila yelivangeli, izwi liyinsika, ngilo lelento umuntu asukume noma gula athi ngiyenkonzweni. Izwi akasukunyiswa kujayiva nokuseyenkonzweni, usukunyiswa izwi leliphakathi kwakhe lelithinte abohlanganyela, angakuyekeli. Uma kufika into imvimbe thina angahlanganyeli, kuvuka izwi phakathi kwakhe lelithi kufuna kuhlanganyele, limqhube lezwi, limqhubele ekutheni ayohlanganyela. Amen, haleluya. Limqhube, limqhubele ekutheni ayohlanganyela. Sinetinki, sinenkinga lesibanayo. Amen bazalwane. Bandleni uthole shovana nebazalwane, shovana nebazalwane, shovana nebazalwane, kodwa nawungathola lonezwi umzalwane, lonezwi enhlizweni yakhe alilonzi, akahluphi. Uyahlupha umzalwane longanalo izwi enhlizweni yakhe, akumhluphi noma ukhona noma akekho, akumhluphi indzawo, kodwa lonezwi enhlizweni yakhe. Haleluya. Ngoba ulilonzile enhlitweni yakhe, kuyamhlupha. Uxolela kushaya ngetinyawo kumnyama kunje, axolele kuyofika la, ngoba kunezwi lelithi kunekuphila kwami le, kunekuphila kwami le imvo. Haleluya. Letasita la siyakhona izwi, ngikubonile lokhu ngikukhuluma, ukhulume kwimi ngoba ngikubonile. Ngikhi kukhona inkosi la inyomule khona, inyomule ngezwi lelisenhlizweni yami lekuyizwi layo. Haleluya. Kunema challenges lokufuna usinze kuwo, usinziswe yizwi lolonzile enhlitweni yakho. Amen bazalwane. Kunetilingo lokufuna uphume longeke ukhishwe umthandazo kuto, kunetilingo longeke ukhishwe iworship kuto, kunetilimo longeke ukhishwe kubekwa tandla kuto, but utokhishwa yizwi lelisenhlizweni yakho, noma inyama yakho ifuna kuya kulento, but izwi lisenhlizweni yakho likunyomule ngoba liphambene nalento lefunwa yinyama yakho. Akusilula ukuthi siwele tukwematrap esitha uma silondizwe. Kulula ukuthi siwele tukwematrap esitha uma silonde emakhorasi, uma silonze inqubo yasebandleni. Ngoba Sathane uyishaya sihlabela, avete sisu sihlabela. Uma uthi isikhathi sihlabela, lesikhathi sithandaza, lokhu sokuvele njani lokhu? Amen. But akusilula ukuthi avele uma kunezwe enhlizweni yomuntu. Ayibongwe inkosi. Haleluya. Fundza ngalesithandaze mina. Ngisemusha ithambile inhliziyo ngiyamthanda yena umhlobo Into leyenta uNkulunkulu asukume asukumele umuntu kube lukholwa yizwi lelisenhlizweni yalelo lukholwa nalo libe lilonziwe. Daniela mayibongwe inkosi wafakwa emphandlwini wetingwenyama. Haleluya, haleluya. Wangena anezwi lalonzile enhlizweni yakhe. Setimile tingwenyama lizulu lathi no, ngoba asikwati ukungena asikwati ukwehlulwa uma silondizwe. Kodwa nasingenalo izwi siyowehlulwa inyama inkanuko konke. Kodwa nasinezwe enhlizweni yethu asehluleki. Akadliwanga ngoba wayenezwe enhlizweni yakhe. Inkosi yamsukumela. Sebaconcludile ngokuthi ekuseni batothola sekungasekho, bawuthola emathambo, bambona uvumbuka. Bambona uvumbuka. Yini yizwi lelithi iBhayibheli abema njalo avule amafasitela abhekise eJerusalem. Haleluya. Njengenjwayelo kuthi ekhaya senda kanje siyakhonda. Utawumzalwane utawuphuma etilingweni la Sathane sesingeke aphume khona, aphume ngenxa yokuthi kunezwe enhliziyweni yakhe. Sekaconcludile madimoni ngokuthi kude uphelile, wambona vumbuka ngaJesu ngezwi lelise kunetinto letintako umatima lokutako la siyakhona siyokhishwa yizwi lesilonze enhliziyweni yethu, siyovumbulwa yizwi lelingekhathi ngilo leliyosenta sivumbuke sivumbuke sithi singakasicabangi ukuthi singavumbuka. Asibone sivumbuka Sathane solo sithi asomana sijona sendilutho. Siyakholwa nguJesu, sihlukene nesono. Yini leyo? Akusiyena umfundisi, akusilo libandla, akuwona emakhorasi, yizwi esashunyelwa lona ngumfundisi ngaNkulunkulu. Langena kithi lasehlula. Noma sesifuna kushona lena izwi lithi no. Awu amen bazalwane. Asibanjwanga abafundisi bethu. Sibanjwe yizwi. Noma sibabona bamitha la bamithisa la, sibanjwe yizwi. Sento ngathi asiboni, siyabona. Haleluya. Nalema kithi siyabona base ubona njani yena kunenjani yizwi. Lelilondelona enhlizweni yami ukuba ngoni. Behluleka ungehluleki wena ngoba ulondile izwi. Uthi Davide ngilonda ukuba ngoni. Uthi ngiyawuvuka ebusuku ngicabangisise ngalo. Izwi lakho uthi lisibane edinyaweni tami. Izwi lakho Nkosi. Ngilo ngilo leliyosikhipha singakabhekeki ukuthi kumele siphume but siphume ngalo. Haleluya. Njengoba uligcinile livi lami lekuqinisela ngekubeketela. Oh, Jesu. Ngitagcina ngesikhathi sekulingwa. Kunetikhathi nesikhathi lesiyakuso bese ngishiya. Ukuthi sekulingwa. Umuntu uyokhishwa izwi lalilonzile enhlizweni yakhe. Uthi ngokuba uligcinile izwi lami nami ngiyokugcina. Nami ngiyokugcina. Awumane ugcinwe nje, uyakhwalifaya ukuba ugcinwe. Khwalifayiswa yini simlindile ukuthi ubunezwe enhlizweni yakho. Akamane asukumele noma ngabe ngubani uNkulunkulu. Usukumela kabanezwi enhlizweni yabo lakhe. Hallelujah. Akamane asukume. Akamane asukume. Akamane asukume. Usukumela lonezwi alilonda lambile, alilonda ngakalambi, alilonda nemali, alilonda nganamali, alilonde. Alilonde bakhona bazalwane, alilonde bangekho. Nakufika tikhathi tokulingwa uthi Jesu nami ngiyokulonda. God. Uthi nami ngiyokulonda. Ngoba sililonzi ngenxa yokuthi sifuna kubonwa ngebazalwane nebaholi bethu. Sililonzela ukuthi sivele ezulwini. Ukuze nakufika ikhathi lokulingwa nelizulu lento njalo lisilonze. Ngeke babe betiso angilonze ngiyawulonza uNkulunkulu mawulonda izwi laNkulunkulu. Haleluya. Cethe. Ngidagcina ngesikhathi sekulingwa lesitawufika emhlabeni wonke. Lesitawufika sesifikile. Sitewulinga bonke labo labahlala emhlabeni. Sitawulinga bonke labo labahlala emhlabeni. Sitawufika sesifikile sesikhona. Kunalabahlulekako akunazo enhlizweni. Hayi ngoba bangamthandi Jesu. Hayi ngoba bangamthandi Jesu. Akulondwanga izwi enhlizweni yabo. Kunetilingo letibehlulako ngoba izwi alilonzwanga. Izulu lisukumela labalonzile. Izulu lisukumela labalonze izwi enhlizweni yabo. Amen. Angikhulumi ngoba kulivesi bazalwane. Silula kulondizwe. Kulula kuhlabelela, kulula kwena tonke izinto but kulondizwe. Kuyabida bazalwane. Into sowuyiva uthi uyayifuna ngaze ngakhuluma nalenye insizwa. Ingekho ile esikolweni le. Awu, amen bazalwane. Yathi nayi bheka la phambi kwami. Ngithi ngidlala nayo ngithi thatha udle phela. Ithi Jesu akafuni. Ithi ngiyawufuna kudla. Kodwa Jesu akafuni. Saloywa mhla semukela Jesu. Wasenda lenye info noma sesifuna kwenta lenye into kodwa kunento lesibamba ukuba singenti. Kunento lesibamba ukuba singenti. Izwi elashunyayelwa kithi lasehlula. Angizange ngisindiswe ngechoice yami. Ngahlulwa izwi. Insindiso ngangiyibheka. Ngangithi ngeke ngikhone. Ilikhuni kodwa izwi lafinyelela kimi ngihleli phasi. Ngasukumela le nto lengithi ngeke ngiyikhone. Ngayisukumela ngathi le nto kuthiwa ngeke ngiyikhone ngiyayemukela. Haleluya. Ngadoswa izwi. Ngilwela ngisukumisa. Uma wasukumiswa kulama chorus sewusenkingeni sengikutshelile. Uma wasukunyiswa kulama activities lenteka la nkonzweni sewusenkingeni sengikutshelile. Ngoba la siyakhona kunetikhathi nesikhathi esifikile kusho njalo. Uthi tikhathi tokulima. Tikhathi tokulima. Tibuhlungu ngendlela lesimanga. Tikhathi tokuthomentwa ngisathane. Kudingeka izwi. Angikhulumi ngokuthi uyofunda iBhayibheli. Ngikhuluma ngokuthi ube nezwi ulilonze enhliziyweni yakho. Uphile ngalo. Uwedwa libe la enhliziyweni yakho izwi. Liwuyise le lithi Lithi sukuma izwi. Cela sibe ngetinyawo sithandaze. Uthi lisibane endleleni yami Nkosi izwi lakho. Izwi la ehlabeni. Hliziyo. Utoba kudla kwemadimoni. Umuntu ohamba ungenalo live enhlizweni yakho. Utoba kudla kwemasathanisi enhlizweni yakho. Umuntu ohamba ungenalo live. Ngoba la siyakhona kunetimliwo. Kunako konke. Uthi ke uNkulunkulu nami ngiyakulonza. Uma ulonzile enhlizweni yakho izwi lami nami ngiyakulonza. Ngiyacela bamthiyana sithandazele baba. Sesiyathandaza bazalwane. Thandazela ngaphansi kwalamagama. Ukuthi asikho sizathu sokona kuye. Jesus. Selikhona izwi. Hallelujah. Asikho sizathu sokumonela. Jesus. Umonele empilweni yakho. Selikhona izwi. Akukho lula bazalwane. Lithi livi laNkulunkulu ngiyalonza. Izwi lakho enhlitweni yakho. Njengoba lihlanyelwa nje liyajikijela. Jesus. Bayibongwe inkosi. Amen. Kune echo lapho. Njengoba lihlanyelwa nje liyajikijela. Lishaya noma ngangikuyiphi inhlitiyo. Jesus. Linamathela nangakuyiphi inhlitiyo. Umehluko kuthi alingunzi libhambe libuyele emuva lingakawenzi umsebenzi. Livumele lishaye ulibambe. Malithi ungakhuluma amanga linamathele uligonze. Emanga kosenilo ngoba selikhona. Nelithi ungafakazi emanga ngamakhelwane wakhe ligonze. Manithi ungancishani ligonze ukuze nabaqela kuwe lingatholakali libhambe la reflector. Iyalonza. Iyalonza. Sesiyathandaza bazalwane. Akuselula. Akuselula. Haleluya. Akusilula uNkulunkulu sekashilo athi lokhu kuthatha uyopha lo. Thatha lokhu hamba onikela. Uthi nawungena la gedeni akulilele sathana akukhalela umlulungwane. nakulilele but into letakusita ulilonza ngoba lithi livi laNkulunkulu lokwenta sinqumo. Haleluya, akasheshe masinyana asifeze kungakafiki isikhathi la sathana tamlahlisa sona. Hey bafowethu, siyafuna seyishito inceke yaNkulunkulu, siyafuna kwenta njengabo bonke, but inkinga kunento ekhulumayo. Lesikhathi sililonza besicabanga ukuthi kutasishumayelisa kangcono, instead ukuthi lisishumayelise kushaya thine ngoba silonde lona. Sasicabanga ukuthi sitalikhawulela kwabanye, but lona liyinkembe ekhalipha nhlangothi zonke, liyahlaba, liyahlukanisa nkatsha nemalungu, sono nelikholo. Ah, mele bakubuke waba nje ngilondile, baqhamuke bakuyame bathi bayagudla, uma ngiyami ngilondile. Kunento elahlekayo emakholweni, izwi, because ngeke uthandaze unganazo. Hayi, iBhayibheli lami gcine ngiyagcina manje, iBhayibheli lami ngakuthi ngithandaza lo mfana, iBhayibheli lami bazalwa lithi Jesu bekaphuma emfuleni bebantu abhajatisiwe. Lithi iBhayibheli, hey, andukuba thatha step kwavela izwi lavela ezulwini lathi, lo ndodana yami engijabulile ngayo. Moya wamandla wathi nakunjalo ngeke sithule. Ithi iBhayibheli washo umoya wahlala emahlopha akhe. Ithi ke izwi lenkosi wasuyambamba umoya umholele emthandazweni. Kodwa Jesu umkheniwe. Kaniwe. Inkosi ikhulume nawe. Uyabona umuntu ongene izwi akamiswa ngomunye umuntu. Akamiswa isituation. Akamiswa ukuthi abantu bathi uvula kubo sebeshilo. Wathi kubuya kuyami indoda yakaze ngabe hlala phansi. Indoda ibhedzile athi kodwa izwi elingigibele lingenze ngiqhubeke. We close our eyes and I pray. Kukuwe. Thina kudinga moya ingcwele. Izwi likaThixo elingumnini mandla onke. La ukhona phakamise isandla, sengiyathandaza. I we want to cross over to the other side. There is something lesidingako yizwi. Siyabonga baba bathona amandla. Siyabonga Nkosi egameni lika Jesu. Sibonga umsa wakho lomile kusimade kube phakathi. Awuguquki, awushintshi. Dolo namhla naphakathi. UNkulunkulu uqobo. Kubo bonke boNkulunkulu asimbonanga ofana naye. Qhubeka nathi baba. Sitele lona la. Ngeke siphume kulomnyango. Ngeke sikhose over. Singenalo. Qoba abantwana bakho Nkosi. Khulumile Nkosi ngenceku yakho. Yebo ngongcwele siyathi kahle kakhulu. Kodwa emava akho ayamangalisa. Ayahlaba, ayahlukanisa. Sihlukanisela yona ke Nkosi. Nayo yonke imikhuba lekhoyo ilonde. Uyiphe kuthula nsuku zonke noma tihlasela kangakanani. Mnikete amandla okulilonda izwi lakho. Kusikhathi sikwenzela ubuhle lokwatshadwa kwelibito la Kristu Jesu. Father, I thank you in Jesus name.